Cabanga ukuthi abantu babonile kulamalanga adlulile ukuthi yini ebiyenzeka emculweni, yini ebiyenzeka kumaskandi, yini ebiyenzeka esayidini likaKhuzani. Njengoba nje kade kunengoma kazwelonke ihambe kahle ibe impumelelo, sibabonge bonke abathintekayo kuyona. Sanibonani, siyanibingelela nonke kwi-channel Indofire Soweto TV. Lapha sinethela iy'ndaba nje zikamaskandi ezi-general, nothing deep. Phinde sijabula kakhulu abajoyinayo, channel iyakhula abalayikhayo. New subscribers ababuyayo bezobuka omunye umsebenzi, sibonge kakhulu. Abalayikhayo bashera kanjalo kanjalo. Lapha nje ngithanda sibheke nalo udaba lokuthi after ingoma kazwelonke, the next step maybe angazi mhlawumbe kuzoba yiyo impucuzeko engeminye imicimbi emkhulu kakhulu and omaskandi genre. Sibonge kakhulu ukubona iy'nsizwa ukubambisana endimeni. Sibonge kakhulu ukuthi ubuqhophololo nokudonselana phansi nawo wonke amaqhinga abhedayo asiwaboni emaningi kulamalanga, kodwa sibona into enhle eyenzakalile. Omunye kade ezenzela okwakhe People's Park kwaba kuhle, nomunye kade ezenzela okwakhe lapha ade kwenza khona, sithemba ukuthi kuhambe kahle. Kodwa la indaba ingaKhuzani, bafowethu, ingane zakwethu, ngiyohlala lishumayela ivangeli. Mina njengomuntu othanda ukukhuluma kakhulu ngezinto ey'faka uKhuzani, iDlambulensi uMfokampungose, Nkosi khona. Ngithanda ukukhuluma ngaye ngoba lo muntu oyena, lo muntu ophila abalandeli bakhe. Konke akwenzayo ukwenza egameni lokuthi unabalandeli bamthandayo, umsebenzi wakhe awuhlonipha. Konke akwenzayo usukazi ukuthi ukwenzelani and yini ayiphokophele phambili. Ngithanda nje indlela enza ngayo kulamalanga. I-trend isimjwayele kakhulu uKhuzani, isiyamthanda kakhulu i-trend. And futhi abantu uma bethi bayakhuluma is the more ethrenда even more kunakuqala. Yingakho lokho uze kufakela abanye abantu ilahle ebhuzweni ukuthi abazame ezinye izinto ukuze nabo betrende. Sike sabona-ke laphana abanye bezama ukushera iy'thombe ey'thize bekekelezela laphana ey'nyaweni ukuthi kunjani njani. Siyazi kunabantu ayaye bekhule endaweni yamaskandi, siyazi kunabantu aboze befe behlupheka ey'nhlizweni zabo. Iy'nhliziyo zabo ziyahlupheka ezabantu abaningi. Entweni enhle zona zihlala y'bona ini into ebhedayo, hlala y'bona iphutha, hlala y'bona ukuthi i-opportunity leyo yokugxeka. Bafowethu, abaculi bamaskandi izinto bahambela kahle, bayacula, bayaqashwa, abathrendayo bayatrenda kakhulu, abahamba phambili ama-listeners bahamba phambili, abaqashwayo ey'ntweni zama-Spotify panel bayaqashwa. Lowo nalo udonsa ubheka lapho abheka khona, kodwa ekugcineni kosuku bonke baphokophele entweni eyodwa ukuthi i-career yabo, umculo wabo ukhule uye phambili, i-brand yabo abazakhele yona ikhule ngamandla, ikhule ngesivinini, bebe-recognize noma yikuphi lapha baya khona. Ingoma kazwelonke kubuke kuyinto ezohlanganisa abantu abaningi, kubuke kuyinto esazokhula, ezothatha isikhathi eside. Njengoba nje sekunyaka wesi-4 ikhona ingoma kazwelonke, njengoba sazi isikhathi iqala nqa ukuthi ya-challenge-eka kanjani, kwaba nabantu ababezama ukuyigxibha ngayo yonke indlela ngoba kubuhlungu la eSouth Africa, kubuhlungu ezweni. Umuntu methi uyiqala into yakhe, methi umuntu ubhizi uzama lokhu, kube nabantu abazomelela impumelelo, imizamo yabanye abantu kuphi ko-Facebook, ko-TikTok, behlele nje ukuthi into ethize izoyigxeka ngayo yonke indlela nangayo yonke imizamo yabo. Kodwa siyadinga ukuthi abantu abanjalo bephenduke, beshintshe ey'nhlizweni zabo, beyithole indawo yokuthi asikhuliseni imicimbi kamaskandi yonke ekhona, siyixhase ngendlela eyodwa. Singafuni ukuthi sifake unyawo ephalishini labantu bezizamela, bezamela imindeni yabo, iy'ngane, bezama ukukhulisa umsebenzi wabo nama-profile abo ukuze bethole amanye amathenda neminye imisebenzi ngokuzayo. Kusenemicimbi enjengokhuphuka nezakho, siyayazi ukuthi khona, sekhona oNdoni noSaliwa, sekhona noGatsheni, oNokubale oPhongolo. Kusenomcimbi kaKhuzani usually uba ngoNovember.
igcwalisa Spring Picnic all white. Siyayazi i-process ukhuzana beqasha ngayo. Iseseminingi nje imicimbi, miningi kakhulu. Sonke siyakwazi lokho siyaku-understand. Uma nje singaba into eyodwa, asingeke siyithole thina sizokhuluma, mhlawumbe sikhuluma ngomculo oyi-one usuku nosuku. Surely sekuyabhora kwabanye abantu ukuthi hey, njalo i-channel ikhuluma ngomuntu oyi-one. It because iyona nto esuke ikhona efikayo kimi sikhathi leso ukuthi nayo into esalayo. Abantu ithi siphinde sibakhumbuze futhi sibatshele kabanzi ukuthi ezweni emculweni sikuwo nakho okukhona, nakho enikukhohlwayo, nakho enikulibalayo. As much as abantu bayisaphothela, abantu abasapothayo kuhle lokho. Ekugcineni kosuku simele ukuthi sisaphothe wonke umuntu ongumculi, wonke umuntu oliciko. Sazi ukuthi siyamhlonipha umsebenzi wakhe, uphokophele phambili ukuthi siwuphushe. Ngisho ngathiwa umuntu akanabo abalandeli noma unabalandeli, lowo mculo usebenza kahle. Lokho kumele kungagxotshwa ngey'nyawo, kungavinjwa futhi kungazayo ukuthi kukhunyelwe phansi. Umuntu uma yenza kahle kumele kuvele ukuthi wenza kahle ubani. Ilokho nje engikuthandayo ukuthi kwenzeke. Akukuningi umuntu azokukhuluma, akuningi umuntu azokukhuluma ekubhekise kubantu okugxibha or ukukhuluma amagama eziswana, cha. Ukuthi nje sibonge nje kuphela ukuthi-ke konke kubuke kuhambe kahle, konke kubuke kuhambe kahle futhi nangesonto akade behlangane khona kubonakala kukuhle. Sikubonge futhi lokho, sethemba ukuthi ngokuzayo sizothola umcimbi omnandi, umcimbi onamahlaya, unezinto nje ey'hlekisayo kade zenzeka, kube kuhle abantu bejabule. Abay'shayela iy'nto zabo bay'shayele iy'nto zabo, kube mnandi, kube kuhle. Yilokho nje esikudingayo. Uthando alube lunye bafowethu. Iy'nsizwa ney'ntokazi siyi-support-e njengoba sibabonile oNtoni benogandaganda. Into enhle le kade benza. Lokho kugqugquzela nabanye abantu ukuthi la emculweni akuliwe, la sizojabulisa abantu, la sizoculela abantu abathanda umaskandi. Sibonge kakhulu, ngibonge ithuba. Sesiyodibana ngokuzayo, sesizokhuluma ngenye ividiyo. Nisale kahle.